mama phela mase-clean phela ngiyamcelela ngiyathanda ukuthi abe-clean abeyindoda engoya kahle for ini ngoba vele ngeke uye ngoba phela ngisho kuthiwa angiyiphathi okusalayo the time uchame emini uphindisela phakathi vele kuzoba nesimele uzogeza nje namhlanje entsha yini entsha ingena la hawu ihlezi ingena kuwe nje na ingena la Nosipho yini entsha manje ingena la ingena kuwe nje nani mina nawe lento yokuba loyal akuyona neze into ongayithatha kancane ingakho kubalekile ukuthi mayabe ukhetha ukuba loyal kumuntu kube umuntu nawe omthembile futhi ombona ngempela eyiphakade lakho ngoba akugcini nje ngokuthi mhlawumbe uzothi awucheat wena noma awukazi wamenzela okubi kodwa kubaleka kakhulu ukuthi umhloniphe ekhona noma engekho eduze kwakho sanibonani igama lami ngingudlala Matifana and I am the next biggest thing in South Africa uyazi ukuthi mekwabona mina ngivela ku-screen sakho suke sesizokhuluma iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta umjolo mhlawumbe uyabukela njengamanje nawe ney'nkinga eziningi ezithinta umjolo lula kakhulu ongakwenza sithumele i-email to umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com while doing so ungakhohlwa ukusubscribe ulike phinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show ezingihlala phansi. Let me remind you that this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO. That is UMJOLO, UMJOLO. Yona ke promo code leyo ongakwazi ukuthi uyisebenzise. Mesiqala isho yethu siyakhuleka amakhanda abheke phansi sisho sonke ngazilinye. UNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mesenze njalo ke izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe emhlophe emjolweni. Dadewethu sawubona. Yebo kunjani? Ngiyaphila mama kunjani? Ngiyaphila siyajabula ukuthi usithembile ngeindaba zakhe ezithinta umjolo wakho weza la namhlanje wathi yazini angizohlala phansi ngikhulume ngeindaba zami but before singene nje lapho asiqale ngokuthi sikhumbuze ukuthi ungubani wakabani igama lami nguNosipho wabamkhulu Nosipho eMzumbe njengoba ulapha ke namhlanje Nosipho ngiyazi ukuthi ulethwe izinkinga kushuthi lo bhuti ohlekisana naye ayi khona ngakwenzi kahle noma usekujikele ubani ubhuti ohlekisana naye yini wazi wa decide ukuthi umlethe la ugama lo bhuti engibambisana naye kwezothando uSiso into edala ukuthi ngize ngibhalele kwishow nginenkinga noSibusiso uSibusiso unokuthatha izinto azikhuluma nabangani bakhe azilethe endlini njengokuthi makufanele kwenziwe inkonzo yasekamereni uSibusiso ufuna ukuthi ngenze lezi zinto azizwa ngabangani yena angakaze azenzile of which mina ngihambisane nazo mhlambe uma uthi unezinto azizwa ngabangani abantu mhlawumbe abahlala phansi nabangani bakhe baxoxe ngane ziyintombi zabo noma basuke bekhulumile ukuthi iy'ntombi zethu senze ukuthi then mase yabuya yena afuna uku-experience ngawe lokho endlini ngiyacabanga ukuthi bayaxoxa ngawo because the other day ngaye ngambamba ngezwa ama-VN ukuthi banabo ukuxoxelana ukuthi hawu mina nentombi yami senze 1 no 2 no 3 okusho ukuthi noma ephuma endlini eye emajideni into efike bahlale ngayo phansi bayixoxe namajida akhe aziboneni ukuthi washo ukuthi mina ngisenesitayeleni kuba nomama siphethe kanti nina khona nezinto eningazenzi endlini mhlambe ozizwa nawe uma ngabe exoxa ukuthi yizinto eningazenzi ngempela njengokuthi kumele uma ngabe sizoyinkonzo yasemanani kumele mina ngimphothe into ezochama kumele ngibambe udoga angezise zonke le ntayela azizwa lapha kubangani bakhe mina ngihambisani nabo futhi ngitshelile ukuthi ngeke ngize ngikwenze ngoba uma ngikhuluma nabo akuzwa lenkinga ngize ngafika lapho so uGuy ufuna umkhothi itotolozi is that what you are saying and wena ulikhothi itotolozi empilweni yakho yonke noma yini ungalikhothi itotolozi kodwa mama hayi ngeke akuhambisani nami akuhambisani nami nanokuthi yena self i-cleanliness ayikho sesimweni sokuthi ngaze ngifike lapho
mina ngiyazicabangela ukuthi nala ngaphandle khona izimo. So uma ngabe uthi cleanliness yakhe umuntu kanti ongazithandi mhlawumbe Not circumcised, hey akashefi. Nje into ezikanjalo. kodwa embedeni uyakwanelisa Ngi-right ngalokho akwenzayo esakuqala nje esiqaleni. Hayi ukuthi usezofikela lokho uzakwazi. yo kodwa mama why ungalikhothi kodwa mama Hayi ngeke izokwazi. Ngizobona nje singajoyizana nami eqaleni. Hayi ngeke izoshintsha manje. kodwa ube kuthiwa wakujwayeze ekuqaleni ngabe uyalikhotha manje Ngaba kwenze. like empilweni yakho nje Angifisi futhi. Bengenze ngihambe indlela ende kangaka ngizenze ufika la. Mangabe ngiyafuna ukwenza lokho. Mhlambe ngabe sengike ngazama. eish oh okay musho njalo uthi ngabe sokwazama mengabe ke because usekucelile couple of times angani ukuthi hawu phela ngiyakucela dala ehlika noSipho wenze njani uyanqaba nje like completely yena mhlawumbe akakaze azama ukwehlika eze kuwena akayiphathi nokuyiphatha kodwa mengathiwa uyayenza loo nto ngeke uze ube nankinga No, angithandi. awet Ngibalekela lokho nalokho. Oh. Futhi uyakwenza kimina nami uzophapha ukuthi ngikwenze. Ngifaka ube 50-50. eish mhlawumbe usuhlalile naye phasi noma usuzamile ukuhlala naye umtshele ukuthi awukho comfortable ngalowo nto i-response yakhe ithini noma akukaze kufike la ukuthi khona umtshele ukuthi mfethu awuyeke ungitshela amatotoloza ngiwakhothi Ngiyamtshela ukuthi angithandi lokho. Futhi angikho-comfortable ngakho. Ngeke ngize ngikwazi ukwenza. Njengoba ngisho ukuthi mate uyaqala ukukhuluma ngalokho ngiyamtshela ukuthi ngeke ngize ngikwazi. Yena le phoqelele efuna ukuthi ngikwenze. and nezinto azithatha from abanye abantu azithathele ayibuyise azilethe kwi-relationship ezona zonke izinto ezikucasulayo lezo Siyangicasula ngempela ngoba manje sefuna ukuqhathanisa i-relationship yethu neyabangani bakhe. kanti awuyena nomuntu othanda ukudonosa bheka udonga ufuna nje kufocuse kwisitayela esisodwa ukhulele ekhaya elinjani mama because ubukeka uthobekile u-right Ngikhulele ekhaya elinenhlonipho Nkosi yami, esontwayo kulona. Nginomndeni, yabo nje ayi ngeke ezinye izinto azizwakali kahle. wayifunda-ke uNosipho usakandenza loyo. so wayifunda-ke i-sex ngoba phela unemizwa kodwa nje akuyona mhlawumpe into ekumele uqinwe ngayo Even recently manje sengibuya nezibiza kuba namaphilisi awabuya amaphilisi awabuya bese nje yo hayi no but uready ukuthi ukhulume nawo umuzi ufuna ukutheni kwena hhayi-ke njengoba uzwa mbukeli uNosipho ready I am ready and I am certain you as a viewer lapha ekhaya you are ready ukuthi uzwe ukuthi namhlanje udaba lethu lihamba kanjani isimpuli-ke le nto uNosipho akafuna ekukhotha pipi uNosipho akafuna ukuthi uhambe uyo-experience izinto ngaphandle mase uyabuya uzoyitshela ukuthi azenziwe uyena for instance uma kuwukuthi wena unentombi oyidunusisayo ibhekele wena unentombi ekushayela i-flat dog wena unentombi enziwa zonke le kuthiwa yini ama-frog kodwa ngabe ngihlala ngawo sisawazi lutho wona ngalezo zinto bonke la okhawugele zonke le y'tayela zocansi yena ufuna kube omunye phezu komunye yiloko okwaziyo dala ngani omunye phezu komunye futhi nakhona phela mase ugibelile phezu kwakhe ungabe sowuhlala mfethu 45 minutes ngeke mfethu ngeke kanti uyambulala yini uyayibona le ngane inesizotha inesithunzi right I mean akanconywa umuntu kodwa nje uyabona ukuthi umuntu mfethu ekufanele nje umonge ungafethu angathi noma esehamba mase beyabona abantu ukuthi uSibu ukwazi wayiqeda leya ngane yabo uNosipho nje mfethu leyo nto angayifuni kodwa kasilinde isocial arm lisitshele ukuthi ngempela yini leli yenzayo ukuthi lithathe kwayikona nje bafethu anginazi nina nicabanga kanjani ngithandana nomuntu senze izinto zasekamelweni ngiyabuya ngoyitshela umuntu ukuthi mfana ngimbulele mfana ngambhekisa phezulu ngamphakamisa unyawo ngambhekisa le wangikhotha ipipi wathi eqeda ungikhotha ipipi ngabe ngilibusheka ngathi ngiqeda ukulibusheka ngabe ngilivuthulula kanje phezu kwenkomo bese yenza sibabili lonto sekumele kwazi wena kodwa ngifuna ukuyibuza inja yami ngoba iyeza la
Angithi usho njalo uxoxela nabantu ngento yena yasekamereni. Yebo. Ayize la inja yami ngiyilindile ungayindawo mina nethimba lami siyobalanda. Mabura hamba kahle mfethu. Hayi yonke into iqondile mntababa. Siyajabula mfethu ukuthi uhloniphe mengabe sithi uyadingeka ngapha ungahesitate ufike. Kahle kahle vele usuke ungadingwa nayithini. Usuke udingwa nje isinqanda mathe sakho and emsetheni ukuthi lo sisi uyamazi mfethu. Uyamazi. Umazi kanjani? Umuntu ohlekisana naye. Kuyini happy nje yonke into ihamba kahle. Angisa-understand ngoba phela ngibona amakamera la. Angikahle kwenzakalani. Like cha sengisho nje kwi-relationship yenu nje ukuthi nami sengisho ukuthi angikwazi ukuphendula angazi nokuthi kwenzakalani la ngibona kugcwele amakamera so cela ungibeke kahle kahle kwenzakalani. okay ngikhuleka mina ngizokubeka bafo but ngisafuna wena ukuzwa nje ngokwakho. Angithi mina nginodali wami engitshola naye. So mengitshola nodali wami ngiyasazi isimo se-relationship yethu ukuthi sikanjani. So that noma ngibona noma kwenzakalani ngi-aware ukuthi sekwenzeka lokhu cause phakathi kwami nodali ku-1 no-2 no-3 yabo. So manje ngibuza wena ukuthi isimo sakho nodali wakho sihamba kanjani? Ni happy, ni right, aninayinkinga? Hayi ngabe ngihamba manje ukuthi impela bafo mengathi sinenkinga. Hayi sijabulile. Nihlezi nijabulile. Umphethe kahle. Uyamanelisa. Ndiyashuda ngayo. Ongichazele mfethu ngayo sisi umuntu onjani nje yini ayithandayo mhlambe yini angayithandi onako ukubona ukuthi hey udali ngiyamenzisa lento kodwa akayifuni. Angiqale ngokuhle. Umuntu right noma omuhle. Nalokho ngithanda kakhulu kuyo. Anginakekela kakhulu. Hayi into akangayithandi ngoba ngumuntu engimazela izinto ezinhle zodwa and ngimthandela izinto ezinhle zodwa akukho angazi ukuthi akakuthandi. Umazela izinto ezinhle kuphela. Mhlambe uhlale naye phasi noma uyinike isikhathi sokuhlala naye phasi ucheck nje ukuthi udali wakho ikephi lapho ehappy khona ikephi lapho engekho happy khona. Hayi ngabe ngiqamba mangaze saba nenkinga edala engadala ukuthi ngize kube khona izizathu engisukumelayo ngithi ngibuka izinto ezimbi. Hlezi sijabulile. Hlezi ni right. Kodwa cha ngiyenzela angithi la igama lesho ngikhohlwa ukukutshela. Igama lesho yethu silungisa umjolo. Okusho ukuthi nawe njengoba ula uzolungisa something phakathi kwakho nodali wakho. Yabo? So njaya mhlawumbe okugcina ke lo mbuzo manje. Ukubuza mana ungakangibuzi. Since uthi silungisa umjolo. Mina ngazi ukuthi noNosipho se right. Akunjalo. Bafo ngazi ukuthi right angazi kahle ukuthi wenzakalani njengamanje ukuthi ungitshela ukuthi silungisa umjolo angazibheka kanjani nala. Njaya mina njoba kutshela ukuthi la sizolungisa wena uthi ni right wena ngani lokho kusho. So okay mhlambe umbuzo wokugcina ke manje. Mohle nje nochomi bakho abangani impintshi zakho niyakhuluma mhlambe ngeindaba ezithinta nina nemjolo yenu. Awukakhula siyakhulisana sadodisana. Niyadodisana. Siyakhuluma kakhulu nenze. Nekubiza ngokudodisana. Like mewukuthi mhlawumbe ubunoNosipho ngisho ukuthi mewukuthi izolo ubunoNosipho nalala mase sihleli ngakusasa mhlawumbe uyasho ukuthi hey ngeke ngimnenebulile nja yami izolo ngimnikeza ama-round awu-3 nja yami ngamshiyelele noma imshawazi waqhaqhazela nayikhuluma izinto ey'kanjani. Awuyenzi lo bona bayayenza kodwa kwena abayenze ngiyalalela nje. Nosipho useqalile kokukodwa uyakuphika uthi hayi shuthi wena kahle kahle usitshela ukuthi wena usiqambela amanga. Mana bafuthe ngiyakwenza nje. Ecela ukuthi uvele uyikhulumele ungalokhu ukhulunyelwa yabo. Awulona idlozi phela. Lo mjida mfethu. Hayi. Sibona ngifanele lesho ngenxa yokuthi khona inkinga. Ngicela ungiselizwe angibuze. Ngiyakuthanda, uyangithanda kodwa kukhona okunegative nawe okwenzayo engingakufuni. Manje ngicela ukubuza okay. Khona into engayifuni manje sifika kanjani la sizofike la. No phela ukuthi angixaka manje ngoba phela sungilandela amakamera. Ukuthi khona into engayenze engekho right. Uhlala ngami ngani phansi nami endlini sikhuluma. Ngicela ungilichaze.
mana ungitshele into ongayikhuluma phambi kwamakhamera leyo izinto zasekamerweni nawe uyayikhuluma nje nabangani bakho nabangani bami bafo wena wena umngani wakhe ngumngani wakhe umngani wakho wena mina ngumngani wakho sisi hayibo umngani wakho lo awazi sunabangani babafana wena njwa yami asikhulume kahle kanjalo bengizosho kanjani ukuthi ngiyakuthanda uma ngabe umngani lo umsumcabanga wena mfethu ngicela ungilalele ngishoyo engingakuthandi okokuqala yile nto ukuthi uma ngabe sisekamereni wena fanele ungiphothise into ezokuchama hayi wenze njani wenze njani manje njwa yami wenze njani hayibo lo mtshito walwa manje njwa yami asilwi lana solungisa uyikhothiselana ingane epipi ukhumule into egqokile futhi sekuyinto masigqokwe yimini khumula into egqokile futhi hayi bo mfethu okahle mfethu wena ongayikhuluma phambi kwamakhamera lo sima engayikhuluma ngangithi awungilaleli manje bese nawe usuke la eduze kwami mfethu eduze kwami nawe yazi lo muntu ujwayela kabi ngilalele sifundilalele yini ngimele ngilalele lalela angithi uthi indoda wena kodwa ubudoda bakho uyahlule ukukhombisa uma ngabe silapha sobabili awukwazi ukungilalela yona nje lokhuluma nami ngayo le yes ngibizela amakhamera uzongitshela amasimba ungitshela wona awu mfethu uyakutshela nje ukuthi akekho comfortable ngokuthi umkhothise ipipi akuyona into ayaziyo leyo nawe uyanginyanyisa bafo nawe uyanginyanyisa nawe bafo into oyishoyo nawe uyanginyanyisa nje lento oyishoyo nawe uyakhumbula the other day sikufanele ukuthi senze izinto zasekamereni wathatha ifoni wayibeka lapho ufuna urekhoda ngoba ufuna ukuprove point ubangani bakho ngakubamba wawufuna kwenzakaleni wafuna ividiyo yami itrend noma uhlekise ngami kubangani bakho wayizwa lo wathini wena kubangani bakho wathi hayi mina umama nje hawu hayisheba nginamanga uyabachazela ukuthi uney'mbiza wena onazo lapha endlini unamaphilisi owaphuzayo wena ngisebenzisa imbiza mina ngiyachatha mina uyaziboosta ukuchatha lokho kusho ukuthini ngiyayiklina nje lento lokade ngayiqala uyazi nje wena yini waqala lalela waqala wakhalela ukuthi mina ngiyequdi namhlanje ukhalela ukuthi manje ngisebenzisa imbiza usisebenziselani akuwena lo zolo lokade ungncoma ukuthi ngifenda ngathi ngumshini okuthunga akuwena phuzelana amaphilisi akuwena lokade ungncoma zolo lokhu ungitshela ukuthi ngifenda njengomshini okuthunga sekuyanginyanyisa ngoba sengitholile ukuthi yonke lento isukuyi-conversation yeni nabangani bakho ingakho ngikulethe la ngeke ngize ngikhothe lutho mina sibuka akho style angasenza akho donga ngalibamba ngenza zonke yazona ungijwayela kabona sungijwayela kabona manje okay it's fine okay into engizele la lalela ngiyeke ngikhuluma ngithi nomngane wena ngingedwa mina ngithi ngiyeke ngikhuluma okay ngiyakuza uthi nginephutha la why ungafikanga ngimika wafika wathi sibu lana angithandi lokho enzini mangabe ngisho endlini ngithi angifuni into engiyayisa ngivusela umoya lamakhamera la akakaze nase okay sibu mengabe efika ke endlini nisabambana nenzana ama romance kanjalo umkhombe epipini wena uyehlekani bafuna ngiyayithanda nje lento uyehlekani mewukuthi akakazi asho ukuthi akafuni uyehleki meke ukuthi akehleki uphendula athini ngiyasho ukuthi angifuni isho ukuthi uyasho ukuthi umuntu wami lo yezo angizange umuntu wami lo yezo ngikuphikile lokho mana lela ngitshela wena lento oyifunayo uyifundephi wena uyifundephi ubalo ukufundisa ukuthi ipipili yakho because wena awukazi uye kuyena afika athi cha ngikhothi igray wakwasho hlala phansi nja yami hlala phansi mana wendoda siyaxoxa la siyaxoxa siyakhuluma iyona ndlela olungisa ngayo le cha mina ngikubuza imibuzo mfethu iyona ndlela olungisa ngayo le mfethu niyathandana nahlahla niyathandana niyalandela lalela intombi yakho thandana nawe okunye engifuna ukutshela kona kusukela manje wena sibu uyashefa uyasecircumcise ube indoda eclean angiyenzi loo nto mina awushefile ngani umdala nje Hayibo mjida awushefile ngani hayibo lo mjida mfethu siyaxoxa nje hayibo ima okay asikuyeke ukushefa ngoba mhlambe uzoba nezimpendulo awusokile ngani mfethu ngikubuza wangibona ngashefanga kusho intombi yakho buka mfethu ekhanda right kanjani cabanga ke mfethu eselibona nalo liyiphutsununu kanje itotolozi lakho ukuthi angaba njani umuntu wesifazane manje njalo uhleze libona lifihlwe yihlathi kodwa noma kanjani bhuti lokhu komakhothana nami ngeke ngize ngikwenze angikaze ngikwenze ekuqaleni ngeke ngize ngikwenze futhi into esengiyicela ukuthi uye kungicela lezi zinto futhi ube clean
Ngingibizeleni lahlanje. Bengizokutshela ngezinto engingayithandi. Musuku uba kwi-competition nabangani bakho. Siyadotisana ngitshelile nje. Nidotisana Okay, ngokuthi ngiyasala. nikhohlwe amapipi? Lalela bafo. Okay. Ngiyasala kukhona ezinye izinto engisalayo kuzo. Uma ngizwe nje ngizwe all over bayakhuluma bathi lokhu kumnandi lokhu. Ngeke nami ngingafuni ukubuzwa. Manje ucabanga ukwenza njani ngoba Lalela bafo. Uma ukuthi angikuzwa kuwo. Kusho ukuthi kumele ngiphumele ngaphandle. kukuwena-ke Oh nginankinga. Bafasikise ngisho uphumele ngaphandle. Sukhona wena, nje Angithi angithi mina ngikhonela lokho ukuthi ngizolungisa wena ukuthi ukhothwe ipipi. Awufuni ukukhothwa ipipi wena. Yazi njani nawe Hayi bo Mtshida. Nefethu. yazi njani Ima mfethu. Okay, ima awufuni ukukhothwa ipipi? Awufuni? Khosa wena. Likhotha umama wakho. Yabo njalo ungijoyisa nabantu wena yazi. Hayi bo mfethu. Asikhulume like man to man. Njaya yami uyafuna ukukhothwa ipipi angani? Gonda lezi zenza zakhe ezigcwele lapho. Shefa. Uso kube clean. Kona mekuthi uyathanda ukukhotha umama uzokhotha kanjani unenkununu? Asithi ngiyakwenza lokho. Wena uzoyelele phansi. no Angizayizwa lento. Mama phela mase clean phela Angizayizwa lento engisho. ngiyamcelela. ngiyathanda ukuthi abeklina beyindoda engwakahle For ini ngoba vele ngeke uye ngoba phansi. phela ngisho kuthiwa angiyiphathi okusalayo the time uchama emini uphindisela phakathi vele kuzoba nesimele Uzogeza, Ngena kuwe uyageza. nje. Emhlanjini entsha yini entsha? ingena lana Hawu ihlezi ngena kuwe nje na. isuke ingena lana Nosipho yini entsha manje? umbuzo isuke ingena lana Ingena kuwe nje nani mina nawe angisiyaheva mina nawe siyalala njalo. Angithi. Isuke ingena kuwe lento. Namhlanje usuzenza manje ke ngangcweleke manje ngoba usubona amakhamera ubona abangani bakho ke manje usigora lapha. Mfethu. Ubusa ngami ungiphoxile wena yazi. Nosipho. Meba clean mfethu esoka. Ngiphoxile. Ashefa abe right anwe kahle. Ageze before nilale. Still ngeke uze khothe mama. ngeke ngizakwenza ngubani ubhuti usuku akaze 3 years sithandana 3 years seqala unyaka wesi-4 manje sefuna ukukhothwa yena akwazi no ways Bafimnandi le. Uyazelaphi? uyazela Mnandi bafoleni. Uyazelaphi ngoba wena una 3 years. Nechana. Wena una 3 years ungakhothi. Noma khona la ukhotha khona. Kahle nawe bafonga sahle. Hayi bo Mtshida. Wena sahle ngathi usayidana nawe. Lutho ngiyabuza ukuthi Ngijwayela kabi nobabili. hayi bo. Uyazikhotha? Bafona yazi nawe lokuhleka nawe la enhlizweni nawe la. Hayi bo Mtshida mfethu. abangani bakho Hayi bo Mtshida. Uyazikhotha mfethu? Anisho. Wena uzobuyisa ngami. Nasibukisi la wena uthe uthi uNosipho sekuphele 3 years nithandana ukazi wamkhotha ngonyaka wesi-4 ufuna ukukhotha wena uthi imnandi lento Bafongiyenzi lonto ngeke ngikhothe mina. uyini pho wena ufuna ukukhotha Ehloniphe guqe phansi ethobela umthetho eyelapha kimi. Ngiyindoda phela mina bafo. kusho ukuthini Ngiyindoda bafo. hayi baba okay baba ngicela ke Asibuze wena bafo ukazwa yizona lento. angeni mina lana No, ngibuza wena ka ukazwa yizona lento. mina mfethu musu ungifaka lana ngeni why ungifaka Cha ukuthi ukhuluma kakhulu, ukhuluma Mina- ukube nawe okay uyayazi ngoba nawe uyayifuna. othi ngikuphenduleke mina ngiyamkhotha udala uyangikhotha naye wena anikhothani so i-experience awafani yabona ke manje yabo mina ngiyisona phela Ngisona ke isikhothane mina. unosipho kumele abe isikhothane unosipho mfethu wena manje ufuna mfethu ukuthi kukhothwe Wena abe isikhothane wena Nosipho. Ukuqala. Uyintombi yami angithi. Angithi. Ya, sisinonyaka mina nawe sisandana angithi. unyaka manje ngoba kuzoshaya iminyaka esi-4 Unyaka manje unyaka ebafo. Unyaka. uNosipho uthe u3 wena uzothi unyaka Unyaka kimi. sonke lesikhathi wena beningathandana Yabona asithi uthe u3 years angithi. Just 2 years lo wakhe lo. Bengekho serious. Imase ngiba serious sengifuna. mase ufuna ukuba serious wena sewufuna ukumkhotha wena Kunama level. Siyala. bengiyidlalela mina sonke lesikhathi awukho vele lo kodwa kulesti awuzange umunce ipipi mama emidlalweni usafe noma bekudlileke kodwa awuzange umunce ukuthi akucacise ede kwenza ngaphandle awuvele ukwenza ngaphandle mfethu ngicela uhlale phansi Yojwayela yazi umjita lo uyajwayela. sengenzeni manje mina yini engiyishilo mfethu yiphi mfethu
Ema uyidla ngani le ngane? Usayidlalisa, angithi uyidlile. Esangidlalisa. Usayidlalisa. Bafethu into ungayikhuluma phambi kwamakhamera lento show. Wena nawe into ongayikhuluma phambi kwamakhamera ukuthi udlalisa umuntu for 3 years. Aspend iminyaka ewu3 udlala ngayo ungamthandi. Ngisho ukuthi ngiyamdlalisa ngoba ngimdlalisa. Wena uthi uqale manje ukuba serious. Mina ngizothatha ibhouncer ngilibeke eceleni sibhekane man to man ngikushaya uhambe uyoshefa uyezwa. Lento engashefile le. Jwayela kabi. Wesibu. Habe nangu mabura bo. Isinqumo sami-ke kuyo yona yonke lento-ke ngoba elisengiphatha kabi ukuthi nje besidlala sonke lesikhathi ngiwesta isikhathi sami ngithi nginomuntu ongimthandayo nami engimthandayo kanti wena uthi ubusadlala bowulinda ukuthi uzokhothwa 3 years. 3 years Ekuhlaba mama Skun. hibo Skun mam because showcase and condomize angani. sibumfethu qhubeka nempilo yakho Ha. uqhubeke nempilo yami la uyakhona mhlawumbe uzokhothwa mhlawumbe futhi ngeke uzudlala Awungitshele. ngoba uzudlala Lalela ungitshele. Kahle kahle ngoba uzongitshela nje namhlanje phambi kwalamakhamera lawo ogcwele lapha phambi kwalesigora lisakho nendoda yakho leyo omela eduze kwakho. Niyathandana hlahla nalomjida lo. Hayi. Awusafuna mfethu. La yabona ke mina malalela sibu. Phezulu izinto engangikwenzele zona wena ngane uzongitshela ukuthi namhlanje sangifuni. ngecubu zami lezi kade uzikhuhla Lalela baba, le ngane ngiyifundisile le ngifake ama-t-shirt ngemali yami. Angizwa namhlanje uzongitshela phambi kwamakhamera ukuthi asangifuni. Mfethu wena nina yazi nina ninehaba. Lalela yekani wena nina nincane ukuthi izingane ziyifundele ngo-NSFAS mase nizinikeza ama-1000 ukuthi mhlambe zikhare esikoleni seniyothi niyifundisile. Ayona imali leyo. Ukufundisile lo muntu lo. Khuluma nesifasi wami ngi-apply ngento zagogwami ngezinto zagogwami Hayi bafethu. Ukuthi mfethu bomnikeza 1000 akukona ukumfundisa lokho noma 500 angisho ukuthi uright mhlawumbe ukuthi uyidlile leyo mali yakhe ayidlile. i-girl allowance is compulsory nje uma ngabe ngijola Ah. so akwazi ukubalela leyo nto because nami Lento ngenkathi mina silala ngisemakhaya, mina bengabani ngizwa bengasho ukuthi ukuthi 1 2 wasalala Angirenti mina kumuntu wesifazane ngizwa. Urentile nje kuyena. urentile nje Nakho imake bafu. Ema mfethu sonke lesikhathi uburentela imissionary kuphela. Phela usisi uthe kwazi ukubheka phezulu. Mawuthi uyamphendula uyanqaba. Awumazi nje ebhekele. cha kangazi angaqamba amanga nje kumakhamera awungazi Yebo ngeke ngazama. Nja yami. Ngena la. Ngeke ngazama. Wathe- Nawe ngijwayela kabi, ngijwayela kabi. Baba. Kube khona isikhathi ngithandana nomuntu wesifazane. Kube ngathi manje ngingezwa yonke indlela yobumnandi obukhona emhlabeni. Bafo angithandi. Hayi, musukudlala ngomhlaba. Musukudlala ngomhlaba isho nje kahle ukuthi menithandana kube ngazi ukuthi ungeza wonke umsoco nobumnandi begqele. Naye futhi ashoda very same thing. ushaya ngaphambili uyikhokhwini wena sowenza into ezintsha Kodwa phela noSipho mfethu ngicela ulalela uGayi kubi kanye. Hawu. but in fact ukuthi sidlalile for 3 years Kodwa nje yami yabona ke la wena ushaye on goal. Mina bengizolungisa la wena wafika washo ukuthi udlale ngaye for 3 years. La sothi ufuna ukuba serious ngaye. Bengameli uyisho lo. Ucela ukuthi uzuvala amakhamera. Vala amakhamera. akusizi angisakufuni Lalela noSipho. Mina uyangiqaka mfethu. Cause zolokhu ungitshela wona ukuthi hayi mina ngiyaphetha sengilungisa izinto manje. Sengishaya ngomunye ushuni manje. Ushuni Ngempethu manje. Hayi. Khohlwe lezo zinto. Khohlwe lezo zinto. Wena mfethu into ekumele uyenze iyodwa. Yezwa. Into ekumele uyenze thatha itotolozi lakho leli lilunguze lapha ehlathini. Ugunde, uhambe esibhedlela uyosoka. Ungaloke mfethu lokho ufuna ukumuncwa yingane nenkununu. Hayi bafuna Hayi ngeke. Hey, bese nomthi ngakukhulumela nje ubhuti kodwa mina ngimile ngokuthi awusamfuni. Yazi umthetho ngijwayela kabi lona mfethu lona ngijwayela kabi. angisakufuni sibusiso Okay ngiyakuzwa noSipho uthi sangifuni. yes Isiphi isizathu esikwenza ukuthi uthi awusangifuni? Udlale ngaye for 3 years. dlalisa for 3 years Yebo angishongo ukuthi mina bengimdlalisa Utheni? Utheni? Lungisayo ibeka ngendlela eunderstandekayo phela. Yabona lo 3 years sibe nawo. ayikho indlela Lalela. no angisathanda ukulalela Yabona lo 3 years sibe nawo. ngisathanda ukulalela bhuti kungenzeka mhlawumbe ngoba amakhamera ayikho into esihlanganisa nalo bhuti So right here. sengirayithi sengirayithi Mana Hayi sibonja yami. ukubuza first. Ngibuza wena bafo. Okukhulu kuyithoba ku. Buzo olungisa bafo ngoba uthe wona ngifika la silungisa umjobo. Yona nto ozoyilungisa bafo le. Mina- ndlela mana bafo yona ndlela olungisa ngayo. Mina bengizolungisa. Wena washaya on goal. Kusho mina ukuthi udlale ngale ngane for 3 years. Kusho mina Bafo ngithe ngizama ukukhuluma ukuyichaza
Hayi bafo, oh bafo sekuyimina manje okona lezi zinto. Uqala wathi ngithandana nentombi yakho. Manje sekuyimina okwenza ukuthi ikwali. Bafo intombi yakho yinhle yezwa. I mean i-ex yakho yinhle. Hayi bafo kuyona ex yakho. Futhi i-ex yakho mfethu indlela enhle ngayo kwayimina mengase ngilahlele bafo ngayishelwe yezwa. Nje Mana mfethu mana hayi angikuyi. Mana mfethu. Angili nawe nja yami. Wena oshaye on goal. So mfethu musake ukwenze ngazi ukuthi manje khona into wrong into. Wena nje oyitshelile ukuthi wena unonyaka owodwa nengane. 3 years ubudlala ngayo. Ngithemba ukusile namhlanje yeah phezulu izinto engangikwenzele zona. Hey, it's not like naka kuhlaba isanga and stuff. It's just that akakumancanga itotolozi. Xabanisa mfethu yazo nabafowona bese uthe uzolungisa futhi xa uqhumula isiqhoko sami futhi ungijwayela kabi. Ayivula umtshini. Ayivula umtshini mfethu asisalungisi njena. Silungisi wena uyayilungisa into engasekho. Mfethu okahle. Okay. Kwaye lesigqoko ngikutapelele ukutheni ubushanga. Wakwenza wapha umuntu wesifazane eshawa. Ngoba umuntu wesifazane mekumele umshaya. Nanje kade ufuna umshaya. Indlela engimshaya ngayo iyo le engayifuni. Bafo ngishandlela yonke indlela abayifuna. Ikhephu beyifunani kabi? Ikhephu bakwindisa liphekelana. Shuthi manje sekuyimina kumele avikele usisi because wena kuyakuhlula. Ilo nto ishoyo. Yimina manje kumele avikele usisi. At least ukwenza isilima for 30 to 40 minutes. Wena umenza isilima 3 weminyaka. 3 ulifaka nje umenza isilima umfenda mahhala. Yabona nje mfethu. Nakhona umfenda ungashefile. Yazi lo muntu ujwayela kabi lona bese yazi. Kodwa nje yami usibanqe so mina nje yami ufuna ngenzeni ufuna kushela intombi yakho kodwa bafuthi ngathi siyalingana mina nawe awukhipha le ndoda le uyima ufunani ufuna esho into eyifunayo ufuna ngishela intombi yakho uwona inkinga ngithi angithi ungipha yona uthi ngithandana nayo ufuna ngiyishele mhlambe ingiqome noma ingigabheke ilo nto oyifunayo baba uyangixaka mfethu la ngokubheki masizolungisa izinto nje yami ngiyayithanda le asilungise okay asilungise izinto okokuqala i-hygiene mfethu is very important umuntu nje wesilisa ozithandayo kumele unuke kahle ube right yabo unuke kahle bafo mina ngisuka emakhaya ngisuka enquthu yabo lento engisho shefa bafo nangi nje ugundile ekhanda bafo ikhanda akufana ngale zansi ebafu angizi ukuthi ngithini akufana ngale zansi yazi mina mfethu ayenziwa lonto bafo ngoba hayi musho kuyihlanyisa ayikho lonto leyo uzohamba wena uvezela abantu uthi ushefile ngoba phela uzobona upartner wakho angithi wena uthi uzodingiswa uma abushefu kusho wena nje mina inkinga yakho ngithi ngikhuluma nawe kahle wena ufuna ukuni yabo ingako nengane yathi kutshela kahle uthi ayikhothi ipipi wena wafuna ukuyikhothisa ngenkani yabo asikhulume kahle njengabafana la ngisiyadodisana ngumjida yabo kuyashisa mfethu kule nsuku ocabanga nje sowujuluka izinza ke manje umdala umngaka yabo uyafika enganeni unuka phu umjuluko wezinza awukahle mfethu awukahle shefa mfethu uzithande phezulu kwaloko nansi nenkununu igcwele lapha kule jwabu elingaphambili awukho mfethu ngizokisa ke mina esibhedlela noma eclinic uhamba uyosoka ndoda ngifuna isibhedlela sakho mina i-hygiene is very important yazi ke mfethu njengoba yabo lengane izohamba nje yami izohamba lengane uthole enye naye iphinde uthole enye ekhothayo ithi yakhotha ibuye nododi lapha masikushiya kanjalo yabo sika mfethu lento lapha ya ugunda ube right ube muhle ukubuza baba asithi mhlambe ngiyakwenza lokho uzohlala uqhubeke ehlale kimi kanti bafo yini ozokhulumelayo nje yami mina ngizamile hayi sekona umgodi wakho sazilokhu ngibiza ngenja yami yazi nje yami mina mfethu akumina othe ex yakho khuluma noma kanjani naye i-ex manje nihlukene nosolonga go angithi wena uyitshela ukuthi kade udlala ngayo for 3 years wena u-expecte in lapho moshaye on goal lo mjida mfethu ungafika ushaye on goal mase ublame mfethu umuntu okade ethi uyo striker noma ethi uya defend ngeke bafuna ngikhulume naye nosipho mhlambe ngonile nawe mhlambe kube khona into engenzayo ongayithandi kodwa angiyiboni ngathi i-solution right futhi indlela amakhamera ube kanje ngiyekele inkulumo bengamele yenze njani
but ngoba phela asenze indlela efanayo nawe wenze into elungile wena yebo ngibe nalo-ke iphutha ukuthi mhlawumbe ngenze izinto ongayithandi kodwa manje ngifundile phela ngifuna ukulahlelo wena uyazi ukuthi uyiphakade lapho uma ukuthi lento engiyicabangayo lona iqiniso ukuthi wena nanangu lo ngasikhona kushaya amanzi Awu mfethu ngiqala nokumbona namhlanje. uma ngithi sinanda mathisama ngiyekele mkhulu ngicela ukuthi mfethu ongixolisa ukubiza ngomfethu ngicela ukuthi ma silungise lena ngizozama ukwenza ngendlela ngilungise konke okhala ngakho qhubele phambili asengixabanisa abantu abafika izolo yabona abantu labo basola imisebenzi labantu bazixabanisa labantu nawe uyavumela lokho Sibusise. Ngiyasiza isikalo sakho yeso. Kodwa usho umuntu uma ekhuluma into udiniwe leyo nto uboyibamba ngoba isuke iyiqiniso ofana nesigaba masishinto suke sinenhloso qha suke sibalekela ukuthi sizothiwa besidakile ayikho lo muntu angeke ngikwazi ukuqhubeka ngithandane nomuntu othe ubedlala for 3 years mhlawumbe ngabe ngishadile bengaqondanga ukusho ngale ndlela enoyithatha ngayo bengaqondanga no explanation angisakufuni nangu umuntu mfethu ukhulume lokho akumina Hayibo, nangu umjida bo wafaka mina manje into eshiwo wena. Hayibo, mina ngitshela ukuthi nathandana 4 years. Nawe ngakutshela the very same information. Awu, sengiyayifuna futhi. Ngithe mina yinhle intombi yakho, I mean ex yakho. Uma kuwukuthi wena njengoba lokuthi ngithandana nawe ufuna ngiyishele, ngitshela ukuthi Matifana nja yami vele umpofu nengane impofu hlanganani. Mina ngizozama ukuthi ngihlangane kube kuyona ukuthi ngishaya ngepani no Steve Matifane owatifeza izintombi zabantu abezotifize yakho nje khona amaduze. Hayibo ungibiza ngoloko lo mjida. Hayibo sengiqalile ngiyafaka ama-CV isuthi nje wena sibusisa indaba yenu Mfethu. Intombi yakhe ithi iyawafaka ama-CV ezicabanga. lungile shuthi ahlahle vele into ekade ngiyiplanile Lutho mfethu, lutho. Yazi akuyona into esiyiplanayo leyo lutho. Okay. Mfethu, yazi mfethu wena ubhizi uyakhuluma. Kanti ngempela mina ngizange ngisho lutho yazi. Ngiyazama ukuthi ngisilokhunjela umuntu wakho wena kunaloko ulwa. Kunokube wena uyazehlisa. ngiyazehlisa njengamanje ngicele kahle acungilungiselele But lalela into oyishilo wena mfethu iyodwa. Ekuyiyona enze yonke lento le. Asilungise lelo phutha simncenga umama sobabili abe right mfethu abu umuntu wakho lona yabo wena nje mfethu kumele ube clean ube right uzithande then into ongayenza leyo. Okay mama. Uyazi nawe ukuthi modern kunezinto oyikhiphayo engamele ngabe uyayikhipha ngani. Angithi uyakwazi lokho. Unako ukukhuluma nje ngoba mhlawumbe ucasule namakhamera umfowethu wazi wagcina ekhuluma noma kanjani. Ngeke mfethu adlale ngawo for 3 years ekubeni angithi ubekwenzela izinto angani khona izinto ade zenzela wena while ungakapheli lo 3 years nindawonye uvumile nawe. So manje ucabangeke uphuma manje uyodlala omunye umfana naye uzofika kuhlaba kuphele 2 years akutshela ukuthi akakufuni kanti lo usuyamazi lona yabo lo sozomtshela nanokuthi akashefe mewukuthi kumele ashefe because usuyamazi awukwazi mfethu ukuthi ungaphuma entweni esoyibekezelele 4 years 4 cabanga 4 ubekezelele ipipe lingasokiwe lingashefiwe then mase ufuna ukodlala abafana ngiyakucela dadewethu ungayenzi kanjalo. Cha ngenzelo inja yami yabo and manje uyavuma ukuthi uzozama ukuthi abe clean uyavuma ukuthi uzozama ukuthi ahamba yoso noma ungangamkhotha yabo manje akasalela ukumunca itotology uselwela ukuthi angaluzi wena. You're gonna think about it? No, you're not gonna think about it. Into ozoyenza ukuthi niqhubeke nithandane. Awusisi. Ngiyakucela. Socelwa yimina manje. Sesiyamkhipha ke manje usibusile. Ube yidlaba.
Sibusisi, yisho phela nje nawe ukuthi uzoyeka mfethu ukuthi uma benenza isex ufuna ukupruvela abangani uzofocus-a kuyena umama. Izaphuka kulo muntu and ubuhlungu ukuthi Mfethu. Caca ukuthi uguqela umuntu wakho mfethu. ngiyangiguqele ngoba hlahla ngiguqela amakamera lawo osibora lo anomngane wakho lo lokhu ngizokusho la kusuke endleleni zethu zoya ngimisela ngempela ukushintsha konke osukuhlukumezekile ngawo ngilungise izinto zami nawo cela ukuthi udedele phela inhliziyo yakho iyiphutha leli lenzekile ngenziwe mhlawumbe ubunyanya bengayilindele yonke into amakamera angiyena umuntu wamakamera nawe kwazi lokho basi phela sikwazi ukuthi nje nge-second singavele kube zinkinga nje engalawuleki kanjena awuyophe ngamadoda buyela nganene Yeah. Awu njayami. Njayami. Hayi njayami. Njayami ihaga ayithathwa kanje. Ngikufundisa ithathwa kanjani? usungihlukanisa kulo muntu lo Hayi. nawe bafo Njayami umuntu wakho lona kumele uthathe proper hug. bafo beselahlekile lo muntu lona bekumele ngimbambe ngendlela engimbamba ngayo So it's a right relation. Say right relationship yeni sis. mayethembisa ukuthi uzokwenza njengobesho Ya mfethu asikhulumi manje. Siyageza, ngayisho-ke nami le shantithi siyageza, siyashefa. Umama libone nje lingasithwe ihlathi. Abone nje lona ngqo. Yabo? Because manje mfethu akazi nokuthi usize omngakanani. Nabu noboya labugcwele. Yabo nje bakushisa nje amsho ujulu kuyanuka manje. hayi bafo nawe njalo yazi njani kanje ahlahle weba nangu umjito lo ufana ngabe uhleli la wena ufana ngabe umile la yazi Lo mjito. Yangiqeda indoda yakho. Oh ngisukume ngime bafo. wena ufana ngabe weba kufanele uzokuthinta bafo njalo Uthi uzongithinta lo mjita mfethu. Uzongithinta. Uthinta nabafana nje yami. Unentombi enhle kanje? Ungayenzi lo nto nje yami. Ungayenzi mfethu. Hlala phansi mfethu. usihlale phansi Nasi sihlala. Asimove la, hleli la. Hleli la. Nje yami. Ngiyabonga mfethu isikhathi sakho. Ngiyabonga mfethu isikhathi sakhe. Ngena la. Ngibonge phela ngikubuyisele nomuntu wakho. Dadewethu. Uyaqhubeka ukwenza izinto ezingaboni, ongayiboni kahle hayi. Ngizamile nawe wamnikezela enye ithuba. Uzobe usu-right. Hhayi-ke bafowethu, okwanamhlanje siyabonga. Njayami abesingali, besikhatha nje inkulumo yethu. Yabo nendlela ekukhulumeke ngayo. Mawukuthi khona lapho engiphaphalaze khona mfethu ngiyaxolisa, ungixolele uyezwa yona. Kodwa into engijabulisayo ukuthi i-relationship yakho nomuntu wakho nikwazile ukuthi niyilungise naba right futhi. so sifunda ngamaphutha bafo njalo nami sizozama ukulungisa lapho kade ngone khona Woza la ngikuhlebele. Woza mfethu. Umhlaba nje yami uyezwa. Woza lana. Ngale wena umkhonto. Mina ngeke ngikulahlise nje yami. hayi Ngeke ngikulahlise. hayi bafo Jayami. Kala unenkinga vele uyayikhotha. hayi bafo ngiyenzi lo nto ndoda mina ngingcwele bafo Uzofundela kuyena. hayi bafo ngiyenzi lo nto bafo ngiyapahla mina Angifuni ngiyapahla bafo mina ngiyapahla nisamo mina bafo asithi bafo ngiyaguqa ngiyalapha kuye Lalela. ngizwa kanjani ogogo Asuke ngeke yabo lapha. Suke ngeke amadlozi ngisuke kuyinina nobabili. Kala wena umkhozi. Uzobona ngeke umcele ukuthi lalela nje ngeke uze umcele ukuthi akukhothe. Uzothi nje uqeda ukumkhotha abeze khona nale stela ke nje yami ehamba ukhothi khona lento yabo uthi wena nje yami la umkhotha naye ngalo uyakukhotha. and bafo sikhona mhlawumbe singathi ebhekele kube uyena okhotha mina Hayi nje yami asiyeka hayi ngeke hayi
Awungenwe ikehlelibe ey'mane. Sisi ngiyabonga. Danke bafethu. Ngingakhohlwa ukusubscribe and like niphinde futhi nishare i-channel yenu ebizwa ngokuthi Mtsholo Show. Gama lami nginguDlala Matifane and I am the next biggest thing in South Africa. Ungakhohlwa-ke nawe uma ukuthi unenkinga ezinto umtsholo, email umtsholoshwe@gmail.com. You wanna advertise with us umtsholoshwe@gmail.com. You need a DJ, ne MC, brand promoter noma ufuna ngikwenzeleni dlala matifane@gmail.com. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho, masihlangane kwi-episode elandelayo.